Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibande yokubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Izindlalifa zezulu ukuthi namhlanje ekseni sisaphila, phefumulo uhlangene nenyama ukuba siqhubeke siwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Angazi ke wena uma umphefumulo uhlangene nenyama ukuthi uqhubeke wenze ini. Uqhubeke wone awukhumnikelo ngesono somuntu osenza ngamabomu. Asimkhonzeni kuNkulunkulu sonke, masibe ngabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu nezikhonzi zenkosi yethu Jesu Kristu. Fihlakalo kaNkulunkulu yambuliwe ebantwini inguJesu. Iyona esiyiphethe. Asizishumayeli thina, kodwa sishumayela uJesu ebethelwe esiphambanweni. Sishumayela uJesu efile u3 days. Sishumayela uJesu evukile ngosuku lwesithathu. Sishumayela uJesu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Sishumayela uJesu nathi sifihliwe kuye ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Asiziphakamisi thina, kodwa siphakamisa yena njengoba uJohn chapter 3 verse 14 ethi njengokuba uMose wayephakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuze kube yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi. Uyamphakamisa uJesu nje, noma uyamjivaza, noma uzibethelela yena okwesibili, ngoba uma seyambuliwe imfihlakalo kuwe kodwa uyibukela phansi, uyinyathela imfihlakalo nguJesu, necala elikhulu ezulwini. Ukungakholwa nje kukodwa kuyisono, let alone ukuphila esonweni wazi. Ngakho-ke asilishumayeleni ivangeli ngenkambo yethu, silishumayele ivangeli ngemlomo yethu, sifakaze ngemlomo yethu, sifakaze ngenkambo yethu, indlela ophila ngayo mayemphakamisa uJesu. Ilawo mazwi-ke ngena ngawo namhlanje ekseni. Simbonga uNkulunkulu kakhulu. Ngishilo-ke ngathi siyahamba siya le Newcastle. Angazi-ke ngoba angilalanga webafowethu ngilale after 3 ngiphushana nama-messages enu. Ngilale after 3. Ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza ngingaphathi ubuthongo endleleni, sihambe kahle siphephe. Kodwa-ke ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza. Wanami ngisamncenga lo mama wakwami, uyakwazi ukudrive kakhulu futhi kahle. Uyayisaba le van entsha, hayi uyayisaba ngempela, uyayisaba. So-ke angazi ngoba nangalela ngathi sengayiginqa nje ekhona. Uyayisaba kanti kuhle phela adrive, mina ngitshekisa isihlalweni ngihlale eceleni ngilale. Kodwa-ke I couldn't help it, bekufanele ngiphushe ama-messages enu. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Imessage engenile yangoLwesihlanu ithi asithumeli lutho ngaphandle kwabantu abangenisa abantu kuphela. Akukho VN, akukho kubhuka, akukho lutho oluzokwenziwa ngoba njengoba ngiqeda le nkonzo singena umgwaqo siyahamba. Kusesekuseni nje siyahamba. Umsebenzi anyana uzosithatha isikhashana sibuye eNewcastle siye la sizolala khona. Sivuke kube inkonzo eGlencoe, zimbili izinkonzo eGlencoe. Ngangigcizelele lokho ukuze abasokudde behamba ngamatekisi bampholisa udriver ukuthi uzolinda inkonzo zimbili. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ngo3:30 kuya ku4 sobe siqedile sonke. Ngathi siyadriver siyabuya siza la eRichards Bay, nabahambayo besuka endaweni ezihlukeneyo uNkulunkulu abagcine baphephe. Ngizwile ngandlebenye ukuthi uthongathi lizobe lukhona as always. Vukani lapho thongathi it's about 4 hours, mhlambe kunina kungeqa kancane noma kanjani, akukude. Vukani nje bafowethu, vukani isikhaveni u9, avukani isikhaveni u9 ukuze phela inkonzo ezimbili zikwazi ukwenzeka, ngoba uma singahlulwa u9 kusho ukuthi izophuma late eyokugcina, kanti nina futhi enendlela ende kanye nathi. Angibazi abanye abahambayo, kodwa-ke bayazazi bona. Asivukeni bafowethu. Uma ku4 hours ufuna ukukhava u9, wena cover u8 futhi sisuka ngo4.
othongathi ngoforce iyaphuma imoto. Ngangigcina othongathi-ke abazalwane abanye makuzoba nohambo olunje bayolalela endlini yenkonzo. Hayi-ke angishaya imithetho angahazi, kodwa khona ngo-9 ngokwazi kwami kufanele siqale ngoba inkonzo zimbili. uNkulunkulu amgcine, uNkulunkulu abe nani nonke. Vukani-ke zonke ey'ndaweni yayo khona, ngiyacela nivuke bafowethu, vukani ningalali. Sekusehlobo futhi manje, sekusehlobo. Angidluleke lapho. Bengigcizelela nje uNkulunkulu mayisigcina kusasa siseGlencoe, ehholo lakhona eGlencoe kuhlelwe ngaleyo ndlela. Ngifakile ilocation izolo yasehholo laseGlencoe, so wonke umuntu akekho ozolahleka. Fundani ukusebenzisa ilocation abangakwazi. Nini ko-driver bamatekisi mhlambe sebeyawazi, mabengakwazi omunye phakathi kwenu ayivule ilocation ukuze singalahleki. Idolobha elincane kabi iGlencoe, beke singekho isidingo bekahlehlese ukuthi bekhona umuntu olahlekayo. Hayi-ke ngicabanga ukuthi ngikushilo konke obekufanele ngikusho. Inkonzo iqala ngo-9 ekuseni, ngoba zimbili inkonzo kufuneka by 12 ngoba kunobufakazi kunayo yonke into enkonzweni yokuqala. Esibili ingcono-ke ngoba indumiso nje bese kuba yizwi bese kuyaphethwa. Asimbongeke uNkulunkulu, simnika udumo. Ngidlulele enkonzweni, ngifisa ukuthi ngigoqe ngithandaze ube kanye nami ngisakhuleka. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyazithoba phambi kobuso bakho, sikunikeza udumo lungolwakho lukufanele. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakathi. Ngenelela-ke Nkosi nakuyo le nkonzo, ukhulume, uzambule, ulicwayele ibandla lakho, ulilungise lilungele ukuhlwithwa. Ligcwele-ke ibandla lakho umhlaba wonke, uzohlwitha lapha nalaphaya, liphelele bese ungena nalo ekhaya ezulwini. Ngoba uzobe usilindile usemoyeni, abafile ngeke sibandulele, bona bazovuka kuqala bengena kubola. Bese siyaguqulwa thina uma sisaphila ngaleso sikhathi, sihlangane sonke emafwini bese siyahamba siza kuwe emoyeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngevangeli lakho elicacile. Uthe usuku lwakho luza njengesela, nawe uqobe isikhathi nehora awukwazi. Ubaba kuphela nengilosi ezulwini azazi. Siyakubonga-ke Nkosi ngoba izwi lakho uyalimela. Uthe kudlula izulu nomhlaba ngeke kudlule negamana linye olukhulumile. Bangakhuluma baqede bathi uzanini, bakunika idate. Wena unezakho izinhlelo, noNkulunkulu ubaba unezakho izinhlelo ezingahambisani nezabantu. Ushilo ezwini lakho wathi imicabango yakho iphakeme kuneyethu, nendlela zakho ziphakeme kunezethu. Sibuye sikhohlwe sisemhlabeni, sicabanga ukuthi silingana nawe, sicabanga ukuthi sazi ngawe, sicabanga ukuthi ukhulume nathi ngoba uSathane uyazenza ingelosi yokukhanya engeyona. Kodwa sibonga thina ekhaya lezwi, tabeni endlu kaJehova kuyabonelela, usinika umgogolo uthi asibambe ukusho kwakho, asibambe izwi lakho ngoba izwi lakho alijiki. Izwi lakho uyalilinda ukuba likwenze lokho lithume khona. Namanje-ke Nkosi sicela likwenze kuseni nje kule nkonzo yanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, akekho ufana naye. Sizofunda-ke izwi lomgogodla Matthew chapter 5 verse 9. Fundeka kanje: babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayothiwa abantwana bakaNkulunkulu. Masiya kuHezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Ngafuna kubo umuntu. uNkulunkulu uyamangalisa. Mayiqale efuna umuntu, umfuna kubo laba abafunayo. uNkulunkulu mancane amathuba, kuyenzeka
futhi kwenzekile. Waphela ivangeli lifike nabamhlophe. Wathatha abantu lephesheya kwelwandle wabaletha la. Kodwa njengamanje ubhizi uvusa abantu kithi. Ngafuna umuntu kubo. Ngoba ufuna abantu abazoyizwa ilanguage esikhulumayo. Ufuna ukuvusa umuntu phakathi kwethu esomqondo sim-understande. Umuntu phakathi kwethu ozoshintsha, sibone impilo yakhe ishintsha, sibone ukuthi sikhonza uJesu oshintsha izimpilo zabantu. Sibukhonza uJesu wenza umuntu ahlukane nesono. So ufuna umuntu kubo ozoma esikhaleni ukuze izwe angalichithi. Kodwa manje uthi akamfumana. Ugcine sephesha ngabanye abantu ngoba engamfumani. Sizizwe ke eziningi ezihlukeneyo. Ekhaya kwaXhosa uyamfuna umuntu ozomkhonza ngobungcwele. EbeSuthwini uyamfuna umuntu ozomkhonza ngobungcwele. KubeTswana uyamfuna umuntu ozomkhonza ngobungcwele. KubaVenda, you name them. Baningi bafowethu, baningi. NakwaZulu uyamfuna umuntu ozohamba ngobungcwele. Ngeke ngayisho lento engizophinde ngisho. Uthi ufuna abantu abazohamba ngobungcwele, abefundisi. Uthi akayithandi lento kade ngitshela kuwo lonyaka. Uthi akayithandi lento yokuthi abafundisi abathwele babe nemali. Abakhe bahlupheke. Abafundisi abathwele behambe ngamajet. Abafundisi abathwele bahlale endlini zamamiliyoni enezitezi ezihlukeneyo. Kodwa abakhe ngoba bekho ngcwele ngendlela afuna ngayo akakwazi ukubagidlabeza ngezinto abazophakama bewe basuke kuye. Ngcono bahlupheke baliphathe ngeqiniso iqiniso lakhe kunokuthi bacebe bese bengaliphathi iqiniso lakhe. Kodwa uyabafuna khona ezodemonstrator ukuthi igolide nesiliva lingelakhe. Uyabafuna abazohamba ngobungcwele, abazoyiphatha kahle imali yakhe, abazophatha kahle okweshumi kwabazalwane kwakhe, abazokwenza okufaneleyo ngemali yokweshumi, abazokwenza okufaneleyo ngeminikelo yabazalwane, abangezubiza iminikelo engekho ezwini, abangezukuzicebisa lapha emhlabeni ngemali kaNkulunkulu. Uthi uyabafuna labo ngoba uzothi mayibanika bethembeka, abese banika nokuthi babe nezinto ngoba ngeke bawe uma behamba ngobungcwele. Inselelo kethu lebefundisi. uNkulunkulu uyafuna ukudemonstrate ukuthi omkhonza ngeqiniso uba nakho konke. Kodwa njengamanje abefundisi abamkhonza ngeqiniso bahlupheka. Abanazi abanye imoto bahamba ngeenyawo. Abanakho kokugqoka bahlupheka kodwa bahlezi eqinisweni. Abaphingi, abafebi, abaqomi, abaqomisi, abanampakamo bathobekile. Yilaboka kabafunayo. Kodwa manje akabatholi. Ngafuna kubo umuntu wokubiya kodwa ngimfumananga. Sivele sibone laba bazalwana abambalwa abasikhothamelayo. Nabo basuke bengazenzi, wrong basikhothamela. Kodwa basuke bengakhothamela ithini. Bakhothamela lo nkulunkulu esimphethe ukuthi abambone. Bese uvela uphakama wena mfundisi. Uphakama ubhonga usuyibona usuyindojiyana. Sekwabafazi bakho laba. Usushela kubo usulala nabo. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Ufuna umsebenzi wakho uphathwe ngobungcwele. Ufuna uhambe ngobungcwele. Ufuna uzigcine ebungcweleni. Musubona laba abantu bekhothamela. Vele usho enhlizweni yakho ukuthi abakhothameli mina, bakhothamela ongibele ngoba bambone. Kungisiza kabi mina ukuzibiza ngembongolo egitshelo. Ngoba mase beqala sebeguqa, sebenza konke abakwenzayo ngithi Nkosi abakuboni bakwenza ku hayi kimi mina ngilutho. Ishayeke impakamo uSathane ethi uyayiletha. Kanti wena uthi indaba ngizibiza ngembongolo. Ngilwa nenyama, ngilwa noSathane wempakamo, ngizibiza ngembongolo egitshelo. So maseke beqala bethi bakhothama, babunsibande this, babunsibande that, bese ngithi enhlizweni yami Nkosi Jesu basho kuwena hayi kimi. Ukuthi abakuboni, babona mina kodwa basho kimi.
bese iyashayeka impakamo engabibikho. Befundisi, sona sibulala abefundisi izinto eziwu-3. Ukuthanda imali okuyimpande yakho konke okubi, bayithanda imali abefundisi. Number 2, ubufebe noma ukuphinga. Number 3, impakamo. Lezi zinto ezintathu zibaqedile abefundisi, zibashaya bahambela phansi esikhundleni sokuhambela phezulu. Balanda imfihlakalo zezulu babuye bazilethe kubantu, kodwa balanda imfihlakalo zesihogo babuye bazilethe kubantu. uNkulunkulu ufuna umuntu ozothembeka. Akafuni umuntu ozothi mayebeka isandla egejeni abeseqala zemuva, kodwa ufuna umuntu ozobeka isandla egejeni alisebenzise azakholeke kuloya abuthwe nguye. Sibuthiwe singamasosha, sibuthiwe bafowethu. Masibuthiweke kufanele silwe. Masibuthiwe kufanele silwe, sifele empini khona sothola umvuzo. Uyubona isosha malifele empini, lifele kwamanye amazwe, kuhlonishwa ngisho umndeni, kuhlonishwa nendlela angcwatshwa ngayo. Thina-ke masifa singafi, kodwa sifele ukuthi singene ezulwini masifele empini. Uma isosha lime epulpiti lishumayela bese lishayeka phansi, lifele emsebenzini lelo sosha, liye ekhaya ezulwini. Uma kodwa beliphila impilo engcwele, bafowethu, asifele emsebenzini wenkosi. Konke okwenzakalayo masizidele kube yilona lo yathabatha isiphambano sakhe amlandela uNkulunkulu. Sonke ngikhuluma nathi sonke, ngikhuluma nabefundisi kuphela, ngoba nawe kukhona la bekupha khona imali, khona la benikela khona. Wenzani ngale mali? Uyisebenzisa kanjani? Qaphela, uSathane uyatrephana, uzokwenza uyithande, ugcina usukhulekela umuntu ufuna umvuzo. Uyazi ukuthi makade ukhulekela umuntu esekupha umnikelo awuthathi, hayi awuthathi, awubongwa wena. Ungcono umuntu onikela kungenzeke lutho kunalo onikela ngoba sekukhona okwenzekile, ngoba kuzokwenzeka insumansumane kaNahamani. Yamkhumbula uNahamani Testamenteni elidala ngekhohla ichapter, wayenothoko, wahamba waya kwa-Israyeli kumprofethi uSamuel. Hayi ngiyaxolisa, hayi uSamuel, umprofethi u-Elisha, yebo Elisha. Waya khona ku-Elisha, mayefika enochoko ephethe ingcebo yonke negolide nengubo zokuphendulela, lisho njalo izwi. Elisha akaphumanga, wathi hamba uyozicwila kasikhombisa eJordani. Wathukuthela ngoba wayephakeme uNahamani eyinduna enkulu yenkosi ethizeni. Wathi uNahamani, ayikho yini imfula ngakithi kuze kuthiwa ngizoyicwila kasikhombisa kulo Jordani? Akaphumi nokuphuma endlini. Zathi inceku zakhe Nkosi, zathi inceku zakhe Nkosi, akukukhulu lokho akucele kuwena, yini ungakwenzi? Yini ungakwenzi? Asambeni seJordani uyozicwila 7 times. Wahamba eJordani wazicwila 7 times. Lithi izwi lenkosi isikhumba sakhe saba njengesengane encane. Wabuya ejabule. Mayebuya lesikhathi sephuma umprofeti, sefuna ukumnika yonke ingcebo ayeyiphethe, uthi umprofeti no. Angithi yazi ukuthi ngithini? Ngavuma ukubongwa ngemali. Mawumsizile umuntu kwelikamoya bengasizwa uwe besizwa inkosi uJesu. Ngawuthathi lo mnikelo upoison kuwena. Wanqaba umprofeti uEliya. Wahamba uNahamani ebuyele emuva ejabule noma ephatheke kabi ukuthi umnikelo wakhe awuthathwanga. uGehazi inceku kaElisha ekubonile lokho, wahamba ngasese waya le endleleni, wafika kuyena wathi, hayi inkosi yami umprofeti useshintshile, senevakashi, uthi angizothatha ukuthi usiyakubala ukwenza kube kuncanyana. Hayi akhulule kuNahamani amnike. Kanti uNkulunkulu siyamvezela uElisha ngombono ukuthi uyayibona inceki yakho isiyothatha lokho enokunqabile. Uthe mayibuya wabuza umprofeti wathi uphumaphi Gehazi? Inhliziyo yami ibingekho yini lapho bukhona na? Wathola isijeze esibuhlungu. Wathi uchoko obeloku Nahamani selukuwena. Wavele wabanjwa uchoko emzimbeni wonke. Ngani na uthathe umnikelo
womuntu oqeda kuphulukiswa. Ngawuthatha umnikelo kumuntu oqeda kuphulukiswa ngoba uthatha isifo sakhe. Angithi khona abakhulekelwa benze i-deliverance. Ngawuthatha umnikelo womuntu ade umkhulekele ekhulule emadimonini ngoba uthatha lawo madimoni waletha kuwena. Ngawuthatha umnikelo womuntu owukhipha ngezathu. Muhle umnikelo uthi ulithi izwi lenkosi. uNkulunkulu uyathokoza ngomuntu onikela ethokoza. Uyajabula ngomuntu onikela ethokoza. Lo muntu akathokozi, unikela ngoba yini anganikeli kungenzeke lutho. Qaphelani befundisi. Nishayikile endleleni ngoba nihambe nithatha iminikelo. Awuthatha umnikelo umuntu ade umkhulekela wasinda. Awuthatha umnikelo ngoba uthatha isifo sakhe, uthatha ukuhlupheka kwakhe, uthatha inkinga zakhe. Ziyeke inkinga zakhe zesihogweni ngoba usekhululekile, kodwa musoyithatha through umnikelo. Siyambonga kuNkulunkulu wethu. Ngiyambonga wangenza ngangaba umfundisi wemali. Ngiyambonga. Ningofakazi, angikaze ngicela imali ekhaya lezwe mina. Angikaze ngicela imali ekhaya lezwe. Sifundile-ke ngesande edlule ukuthi masicela uNkulunkulu asicela isolution, asisizi kuye sesine-solution, kodwa simtshela inkinga yethu. Awuzi kuye uzothi Nkosi anginawo umuzi ngicela imali okwakho umuzi. Awuwenzi lokho ngoba uvimba ibusiso. Uthi Nkosi inkinga yami anginawo umuzi. Ngiyacela ukuthi ubone ukuthi umuzi ngiyawuthola. Mhlawumbe kuzovela kufika umzalwane othize athe siyathutha la sisohlala edolobheni sicela ukupha lo muzi. Bese ngawudayisa kodwa yayibona lonto le. Kodwa uvimba ibusiso, uvimba izinto. Musukuza nesolution kuNkulunkulu. uNkulunkulu unayo yonke isolution. So wena woza nenkinga yakho uthula uThixo. Nami bengisho kaningi ngiyayithoba. Ngithi mangidinga imali ngiyaguqa ngithandaze ngicela imali. Ngifundile nami entshumayelweni uNkulunkulu ayibeke emlonyeni wami ukuthi ngingayiceli imali. Kodwa ngoletha inkinga uyena ozobona ukuthi uyisolva kanjani. Uma sengimtshela ukuthi akayisolve kanjani, kuzothi noma esethuma umuntu okusolva leyo nto ngingaboni ukuthi uyena, ngoba ngimtshelile ukuthi ngifunani. Mina ngilinda imali kanti yena akazokunginika imali. Yayibona lonto. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siphethe ivangeli elinoNkulunkulu okhulumayo osifundisayo. Asitshela uNkulunkulu inkinga yethu, hayi simtshele isolution, ngoba simenza angabi uNkulunkulu, simenza angabi ngoPhezukonke, ngoba siza thina singazi lutho sithi Nkosi le nkinga soyisolva kanje. Tshela uNkulunkulu inkinga yakho. Tshela uNkulunkulu izikweletu zakho. Tshela uNkulunkulu konke obhekene nakho. Engani uyazi yena ukuthi siyakudinga. Ngithi uMateyu 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuyonezelwa kini. Inkathazo yosuku yanele lona. Singakhathazeki ngokuthi siyodlana noma siyophuzana, ngoba yena uyazi. Awu bakithi uyazi. Angibonge, ngivalelise. Isikhathi sesihambile, uhambo luselude. Siyanithanda nonke, sibonga imikhuleko yenu enisithwele ngayo, nathi sinithwele ngemkhuleko. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibiyele. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa. Udumo lonke lukufanele lungolwakho uma sithi uJesu Kristu inkosi. Thatha udumo-ke uNkulunkulu wethu, sigcine usilondoloze endleleni esihambayo, usibiyele. Qalekisa nedimoni lokuthongo lokulala. Genelela-ke uNkulunkulu wethu, usebenze ngale nkonzo enhlizweni zabantu, bakufunde, bakuqonde, bakhule kukwazini njengoba sonke sikhula. Siyabonga-ke Nkosi, biyela kube yilona loyo lapha ekhona. Sibeka nenkonzo yakusasa seyikhulekela. Siyacela Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu enkonzweni yakusasa. Qalekisa imimoya, amadimoni, amadevil oshiphaza wanasabela. Fafaza igazi lakho phezu kwehholo. Fafaza igazi lakho ngaphakathi. Fafaza igazi lakho ey'hlalweni yonke indawo kuleli hholo nemigwaqo lapho bezohamba khona abantwana bakho beyakhona ngindlela ezihlukeneyo namhlanje nakusasa. Sekubuyelwa nasemakhaya.
ngifafaze igazi lakho, ngiqalekisa amandla esitha, amadimoni, ama-devil worshippers, ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo ngiyawaqalekisa. Ngisho isivumo phezu kwalowo naloyo yenkonzweni ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Masikhuleka uyasiphendula, uyasizwa. Masazi ukuthi uyasizwa, siyazi ukuthi esicelile sesinakho. Lisho njalo izwi lenkosi lapha ku 1 John. Babunsebantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Qhubekani ke bazalwane, anisuthumela lutho. Ngisho nereport yabefundisi iyozithunyelwe ngomsombuluko. Asithumeli lutho kuphela abantu abangeniswayo. Nabo engithemba ukuthi uma uNkulunkulu engigcina sibuya ngesonto. Sibuya ngakhona kusasa ntambama, khona mangiphuma enkonzweni ngesonto la entabeni, ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi ngiyaphusha abantu abangenile, ngingena ingcindezi yamanye ama-messages. Ngiyacela bafowethu, bayaphuma abantu ngobuningi babo, bayaphuma abantu, bachazeleni. Zimbalwa nje nezinto ezichazwayo, chazelana abantu. Izinto ezixosha abantu, ama-VN angesonto ngoba maningi. Njengoba sihamba nje ama-VN sengizama ngawonke amandla ukwenza i-VN eyodwa ende, kodwa manje mayike yaphela i-hour no-half kwadlula igcina ingasahambi. Makweqa nje kancane igcina ingasahambi. So-ke ngiyazama ukuthi-ke ngikuhlanganise. Lokho kwenza ube nengcindezi mawujaha inkonzo kuphela, kufanele ulalele lonke uhlelo. Ngizama ukuthi ama-VN abe bancane ukuze abantu bengahambi. Ngakho ngicela nisize ngichaze abantu ukuthi ama-VN ngempela sonto maningi. Bese kuba nekhathi phakathi ney'nsuku khona nobufakazi. Bese nibatshela ukuthi uzifoni yakhe ingagcwali. Mhlawumbe masubulalelile ubufakazi ukuthi ekusaphindela kubo ubucishe. Mhlawumbe iy'nkonzo nenyanga noma u3 weeks, u3 months zicishe ngoba kusho ukuthi ngeke kusaphindela kuzo. Kulokhu i-empty ifoni yakho. Banikezeni la umathiphu bengaphumi. Ngoba uma bephuma umqhele wakho yasuswa kuwena. Angeke mina ngikukhohlise. Ngesikhathi engena kwakhiwa umqhele wakho, lokho kwakhiwe ngenxa yalo muntu omfakile kuyasuswa. So-ke qikelelani, ngitheke izolo. Vakashelani laba bantu nibathinte. Ngibonile abanye bakwenzile. Khona uze waletha abantu ababili babuyisa wayebalethile sebephumile. Usebabuyisa isibili. So iyasebenza lento. Mthekhe umuntu uthole, and abanye bathini angazi ngaphuma kanjani. Ngabusamqulisa kamacala. Uyazi, uyakufihlela. Abesethi hayi ngibuyisele ngangiphila. So uma wayiphila pho uphumeleni wathula. Abantu bakithi. Kodwa siyabekezela sithi noma silibone iqiniso singabashayi ngalo ngoba suke phela sesishaya ngabo. Uzophenduka ngesikhathi sakhe. Kodwa ke sithinteni abantu. Mhlambe nje bonke abantu abafake kulonyaka ake ubafonele. Uma awubazi thenga i-exercise manje ube nebhuku ba record abantu balethe entabeni. Abantu balethe ekhalezwi ngiyaxolisa. Uba record abantu balethe ekhalezwi khona uzokwazi lokuhlahlala umcheck umuntu. Usaphatheke kahle? Mhlawumbe uzomuzwa omunye usenombuzo. Omunye uzothi yazi wangisiza wafona ngifuna ukubhukhela uvuma izono ngenze njani. Omunye uzothi uyazi ukuthi yini enye ofanele ngiyenze, uyamtshela ukuthi i-date nakho konke kubhale ebhukwini lokuvuma izono. Yilokho esikushoyo ngoba njengamanje nje khona bengidabuka ngendlela emangalisayo uthi i-data akasayazi, isiyalahleka. Ngikhuluma imihla noma ngathi imihla namalanga, but ihlale sikhuluma lonto i-date yakho, usuku, inyanga, unyaka, isikhathi, nenamba oyoyifonela. Bhala ebhukwini lakho lokuvuma izono ngoba ifoni iyafreeza. Ayikho engafreeze. Noma kungathenga lawo makhulu kabizi o30 something thousand. Thenga wona uzokwazi ukumumatha uhlale ngoba vele uwedwa. Mina iwona lawo ngasebenzisa ukuze ngigcine information yani yama group awu11. So ke uNkulunkulu uzokusiza. Beka konke kuye. Uyena osiholayo nathi sesigugile. Bangihlekisa labantu athi umuntu ngigugile.
ngacela iyeke nje lento yokuguga ngoba umuntu ogugile uya esihogweni, umuntu ogugile uyangena ezulwini. Sonke sikhulile masibangaka, sikhulile mangingasho iminyaka, ngiyayisho kuma-individuals, angizoyisho la, kodwa sonke sikhulile bafowethu, asicashe ngokukhula ngoba isono senza bese uthi ukhulile, uyavika, unqena ukuxolisa, uzoya esihogweni nokukhula kwakho. Hlukana nokuthi ukhulile. Yabona futhi ayikho into ebuhlungu yomuntu athi angazi ngifake kanjani i-emoji. Yabona umuntu othi ngiyaxolisa angazi ngifake kanjani, futhi uzophinda phela ayifake ngoba akazi uyifake kanjani. Ingcono kabi owaziyo, awazi uyifake kanjani, shuthi uzoqhubeka phela uwafake pho ubuyelana ngoba ubusukhishiwe wablockwa ngoba wazi phela wena. Ayike asimbonge uNkulunkulu, amathiphu nje lawa ambalwa. Nina-ke thintana nabantu benu nibasize, baphumile, bayabaleka, bazizwa bezintandane benganakekile. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.